Radike isikhathi ke masi kanje sikusona ke isigaba sethu sesibili saloke uhlelo ngithemsile na kanjani sinaso ke sihambeli sethu umholi ke wesifazane ke yena ke umama uXoliswa wakandlazi sathi thuba sibingelele sikwamukele umholi kulona ke uhlelo. Ngiyabingelela umsakazi, ngiyabingelela nakubo bonke abalali bentokozo FM. Kuyintokozo kakhulu ke ukuthi sikanye nawe ke esikhathini sethu samanje kuyinyanga abantu besifazane sayibophezele ekuthinini na kanjani elangeni namhlanje esokwazi ke ukuthi sibe naye ke umholi wesifazane. Mhlawumbe ke siqale sibheke mhlonishwa ukuthi ke njengoba kuyinyanga yabantu besifazane injani ingcindezi kubantu besifazane abangabaholi. To be quite honest, kunzima. Kunzima, especially kuthina kulomkhakha wakapolitiki. We have to work twice as hard as umuntu wesilisa. We have to prove ourselves ukuthi nathi we are capable of doing it. Kuningi eselesi simesithi siyakubuka, but into engele ngiyibuke kakhulukazi ukuthi kwayithina abantu besifazane asithembani sisodwa. So if kwapolitiki kuthiwa kune position ephumayo edinga ukuvotelwa, ibona abantu besifazane abasuke bama delegates bebaningi. However, bagcine benga-electanga umuntu wesifazane. So sinenkinga enkulu society, especially abantu besifazane, ukuthi sifike siwabone lama position, siwathande, sifisa ukungena kuona, kodwa mise ngeke ngize ngimsupport omunye umuntu wesifazane. I would rather vote for umjaha kunokuthi ngivotele uXoliswa ngenxa yokuthi uXoliswa umuntu wesifazane, umjaha umuntu wesilisa. So inkulu inkinga. Sithi silwa nabantu besilisa, not physically but ngendlela ekwenzeka ngayo, ngendlela ekuqashekwa ngayo, ngendlela esikhuluma ngayo. Uma umuntu wesifazane, you have to behave a certain way, you have to talk a certain way, you have to walk a certain way. Uthi uhamba no colleague emotweni abekhomba ingane encane yentombazane athi buka le ngane encane yentombazane kukanje. So lokho wena njengomuntu wesifazane ukuthatha ukubuka ukuthi inkosi yami kusekude phambili. Kusekude phambili, but also nathi we allow these situations kwesinye isikhathi sokuthi ungakwazi ukuthi uthi no angeke kuze kwenzeke lokho in front of me, but also noma ngakuthiwa wena uhlezi kwi-HR, uhlezi kwi-panel ezo interviewer umuntu wesifazane, ngoba yakho umuntu wesifazane uzomrayisa le ngemove. Angazi noma ngizothi sinomona against each other, noma ngizothi indlela esikhuliswe ngayo ukuthi asikwazi ukuthi uthi mawugqoka i-crown mja it's mejekile njengomuntu wesifazane ngisondele ethi uzongilungisa. You will never find umuntu wesifazane enza leyo into leyo, kanti ikona lokho kwenza ukuthi kube ngathi abantu besilisa bahamba phambili ngaso sonke isikhathi ngoba thina supportana abantu besifazane sisodwa. So nje ingcindezi ezinkulu emsebenzini. Ngeke ngakhuluma nomunye untombazane odokotela uthi when I sit with odokotela abanye they call me a young girl. Uya understand ukuthi emkhakheni nami ngifundile leminyaka abayifundile, nami ngiyilento engiyiyona, I spend my own money noma imali yabazali bami ukuze ngifike la engikhona, but mengihlezi noza kwethu bangibiza ngo young girl. So lokho nje kukodwa mina I always tell a story. When I first got hired, ngangisebenzela lona i-Democratic Alliance, but ngangisebenza othukela, ngangisayi staff member, ngingakabi usopolitiki. Mengifika othukela, khona ubaba ngeke ngize ngimusho igama lakhe ngoba akasekho enhlanganweni, wayevedana sukume mengikhuluma lapho ngaleso sikhathi ngangikwi leadership. Athi mengikhuluma athi ngeke ngize ngizotshelwa ingane encane yaseThekwini mina. Hawu yeheni webantu. Inkinga ukuthi ngiyingane encane noma inkinga ukuthi ngumuntu wesifazane noma inkinga ukuthi ngoba ngowaseThekwini. So ziningi izinto uyabona nje, especially kulomkhakha sike sayosebenza lophongolo ngelinye ilanga, and sajikiswa ukuthi ngise sikwazi uku-address umhlangano ngenxa yokuthi sigqoka amabhlukwe. Ngenxa yokuthi niqoke amabhlukwe, sabantu besifazane sigqoka amabhlukwe athiwa ngenize no-address lo mhlangano, kodwa singosopolitiki and okwethu ukuthi si-address imhlangano vele, futhi ayikho i-dress code uma usopolitiki. Exactly. But uyifica even emkhandlwini mawuthi uyaqala uyakhuluma from opposite benches uzozwa bephosa lama remarks lawo, uzizwa ukuthi inkosi yami kusho ukuthi as much as I'm a woman, but I'm a woman in the wrong space. So now we have to work twice as hard. We have to prove ourselves. You have to articulate yourself in a certain manner ukuze lo yamuntu lwana ezokuzwa understand. So izo zonke izinto esibhekena nazo lezo, kodwa futhi kufike kube buhlungu kakhulu into engishilo ekuqaleni ukuthi asisupportani sisodwa. Kodwa ke kwezinye igameko uyayuthole isupport iba khona. Ngiya esigamekweni sathando umseleku onguma wengane ya Dr. Khehlelezi. Kubonakala abantu abaningi bemseka emva kokuba kube nezinkulumo eziphathelene nokungondliwa kwengane yakhe. Yes, sinabo laba abantu besifazane abama feminist.
laba abantu besifazane abalinda ukuthi sibe nenkinga mase beyayithatha beyaqhakambisa bangaka abantu besifazane abangondlelwa izingane zabo kodwa angifuni ukuya lapho njengamanje kuyamangaza ngoba uDr Khehlelezi usopolitiki engagcina kuba usopolitiki aphinde abe umsizi emphakathini ngoba phela njengoba eyinyanga uDr Khehlelezi uyinyanga ugcina kanjani wena lesi sizwe leso sisizayo noma lesi sizwe lesi wena kufanele ngabe uyazivikela wena ugcine futhi usubukeka usumuntu owenza ngalendlela ayenza ngayo kuma social media. Number 2 lo sisi lona ubeyidinga support yethu ubedinga ukuthi isho kuthiwa mekuthiwa uye enkantolo siphume sine sigqoke ikipa epink sifike sithi it ends with her. Because we cannot have a political leader ozongayondla ingane yakhe kube mnandi nje ukuthi ulibekile walishiya kanjalo and okubhlungu ukuthi bafike bangondli babe unpresent father emva kwalokho mase sikhulisa izingane ezihlukumezekile emotionally mase kuthiwa ingane few years down the line mase inezingane zayo it's the same thing siliphula nini lo lukhondolo. As mama we are saying ukuthi lento eyenziwa uDr Khehlelezi and not just yena bonke labo baba bangondli they can do better. As ama-Africans we can do better. Njengamanje sinenkinga isociety yethu is so broken because of abantu abanjengaye ekugcineni kosuku kunama rumors ukuthi kungenzeka ukuthi he's our next mayor kanjani esahluleka ukulungisa izinto zakhe zasendlini yakhe. How does he lead the society? How does he lead the community ebesahluleka ukulungisa izinto esendlini yakhe esahluleka ukondla ingane yakhe. Radike isikhathi ke mase kanje imizuzu ngama20 andube kushayelona ke ihora lesikhombisa sibheke ke mawuthi sibheke kulona ke ukhetho lohulumeni basekhaya la khona isasasali liningi ngendlela emangalisayo ekutheni ke kuvotelwe amakhansela sibheke ke njengomama uxoliswa wakandlanzi sazi kahle amhlophe ukuthi uphuma kulona ke iqembu lezimbusazwe kuyiyona ke Democratic Alliance abantu abaningi ke abanako ke ukuthi cishe hleze nalo ke iqembu le Democratic Alliance likhona ke emangweni wamakhansela amaningi le eyenza kulolu khetho abantu babe nayo ke ibelieve ukuthi ukhona umehluko ongenziwa iqembu ingoba ukhona okay ukhona futhi mkhulu but ngicela ukubuyisela emuva kwaba neconference yeANC ngizothi last year mengingaphosisi la akathi khona upresident ifuna ukubona ifuna ukufunda ukuthi omasipala baphathwa kanjani hambane la kuphethe khona iDA. So namhlanje ke it's funny ukuthi you should ask me that question ngoba namhlanje kade samukela over 100 people abaphuma kwiANC bezojoin iDA. Ngizocabanga ukuthi uzokhumbula umsakazo ukuthi siqale samukela amakhansela amabili uMakhombambo no khansela uNgubane akade ba amakhansela eANC basuka lapho beza ngathina kwiDA. Bathe mebefika kwiDA abafika ngake behamba bodwa base bona ke base babuyela back efieldini bathi mina sengishiyile ke kaANC mina njengamanje sengila kaDemocratic Alliance bathi abantu la uyakhona siyakulandela not ngoba bebelandela iskipa noma bebelandela ini but bebelandela le yampatho leyana yokuthi thina la isiphethe khona siyawenza umehluko and awukho umasipala ophethwe iDA njengamanje ongawa provide ama services. Besele bebeyele besithuke bona ama opposite benches emkhandlwini njalo mesikhuluma bese sithina bukani kwiCape Town basithuke kodwa njengamanje even nabanye babo bayabona ukuthi no man ikhona lento lapha kaDA. So to answer your question thina sihlukile okay as a Democratic Alliance sihlukile thina amakhansela ethu number 1 nje sizokhuluma ngamakhansela uma ngiyikhansela amakhansela ethu ayafundiswa ukuphatha imali kamasipala amakhansela ethu ayafundiswa ukuhambisa i-service delivery emphakathini amakhansela ethu aholdwa accountable ngeke uzuzwe kuthiwa kune ward councillor eDA kade ifikelwe iprojects yezindlu kwakhiwa izindlu ezu5 kade kufanele kwakhiwa izindlu ezu15 lemali ezinye izindlu ezu10 silahlekile. You will never find such kuma ward eDA because thina la isiphethe khona iqembu lethu lisholder accountable. So yonke into esiyenzayo thina iyabuyela back lapha kuma report kuthiwe imawo sizoqala sik-audit thina ngeke uzuhambe auditor general lapha emkhandlwini uzo-auditwa yithina la ukuthi ufikele ama projects amangaki wenza ukuthi kanjani yonke leyo into leyo. So that is what makes us different from amanye ama political parties and that is why sithi thina si ready ukuthatha itheku because siyazi ukuthi mesilithatha itheku thina sine plan lokuthi sizolwisana ne-cadre deployment sizolwisana nenkohlakalo lapha yana kuyimanje minister
waka Public Works uyibambile imali ye-EPWP ngenxa yenkohlakalo eseThekwini. So if thina sithi siyathatha iTheku iminyango eyovuleka leyo ngoba thina yonke into sobe si-accountable. Yisho umeya wethu Hanif ukuthi uyangena actually uma engena ngomhla ka-4 November uyobe azi ukuthi yonke into akayenzayo it needs to benefit umphakathi lo ozobe mbekile laphayana. Si-Democratic Alliance asikhulumi kakhulu kodwa ngicabanga ukuthi nawe mawuya emngeni uyayibonela ukuthi uPapas wenzeni emngeni. Not just uPapas as a person but i-Democratic Alliance itheme ithatha umngeni uguqe ngamadolo. Kukhona indlu ye-security mja ekwakuthiwa yakhiwe ngo-3 million. Indlu ye-security. So izinto ezincane lezi esizibukayo mesisuka emngeni sibuya siza la eThekwini sine stop 8,000 projects ekwakhiwa khona i-showroom ngicabanga ngo-87 million. I-showroom eyodwa sinenanda swimming pool la eThekwini ekwaspendwa khona 15 million kodwa mawuya khona mja akukho lutho. Ubonakala uthi yenziwe. Understand leyo nto leyo. Just yesterday besise Bellington like kulahleke khona enkulu futhi nakhona imali noma ngingasakhumbuli the exact amount kodwa kwathiwa kwakhiwe uphase 3 akukho ishaye yodwa. So izinto thina lezi esizithi emphakathini sizolungisa zona and that what makes us different ukuthi asingesigcine ngokukusho ngomlomo ukuthi sizoyilungisa ngempela ngoba nabo babonile ukuthi ngenkathi sithatha umngeni uyilento kade uyiyona sushintshe sawenzani nathi sithi sinikezeni ithuba abahlali baseThekwini ukuze sonishintshele iTheku lisebenzele nini. Asibheke ke siyabona ke esikhatheni samanje ngisho ubuholi bendabuko buba ingxenye ezombusazwe siyabona kakhulukazi ke nabaholi balo ke iqembu behambela ke endaweni zawo kamakhosi indini fisa ukuyi-achieve kuwona amakhosi. Okay mja if ngingakuphilisela emuva futhi kancane uyakhumbula mesiqala thina siqala siqinise ukukhankasa kwethu for lama election esiyabona iLGE. Ubuholi bethu kwasuka isho our federal leader bahamba bayokhothama esilweni to say ukuthi okay manje nake sonke sobe sigudluzana ko next door sizobe senzani but sesicela isibusiso sakho ukuthi ke ngangezwe lakhe sicela ungena ke manje ezweni lakho ke manje sizosebenza ngoba siyadinga ukutakula omasipala bethu. So that was saying ukuthi we understand ukuthi kwaZulu sinenkosi and lenkosi le ayilidi yodwa kwaZulu inamakhosi ine traditional leadership kuyo yonke indawo. So ngoba siqalile lapha ekhanda siqalile lapha enhloko sizothi masihamba sinqonqoza kwezinye indawo uyazi ukuthi ukukhuluma nenkosi noma ukukhuluma ne-traditional leadership endaweni kusisiza ngani. Njengoba sonke sinekipa zesehlukahlukene mekuthiwa sesiyahlangana manje mhlambe sihlangana kamja sesiyashayana kamja inkosi kufanele ukuthi yazi ukuze izokwazi ukuthi ithulise isizwe sayo. Okay. So if thina singesikwazi ukuthi siyisondeze kwi-traditional leadership sizokhuluma kanjani like it's saying ukuthi thina singeza kwakho ubaba womuzi unomfazi unengane sifike sikhulume nengane sithi hey ingane zethu awugijimela lapha without even consulting you first. So it's just a show of irrespect ukuthi siyabahlonipha and siya acknowledge ukuthi eKZN sine traditional leadership and siyayihlonipha and siyafisa ukubambisana nayo. Yes kunabanye ke manje mjanje beqalile nje le campaign ya traditional leadership umholi wethu Sithembiso Ngema ehambe ngenela amakhosi ehamba sekuyibona abasifonelayo manje bathi hayi wedlokofu sikubonile endaweni ukuthi ungakwazi ukufika la nathi sinenkinga la and okuhle ngeDA ukuthi la sifike khona sifike sishiya umehluko ukusale kubonakale ukuthi kwenzakala mhlambe ke ngenxa ke yesikhathi sethu ake sibheke ukuthi siyazi kunesihlava samamashi akhona eningizimu Afrika alwisana nabantu bokufika ke abangekho semthethweni ke abangenazi imvume lithini olwakho uvu njenganekhansela kwiwado kuyona uPR khona mayelana nodaba lwabantu bokufika abangenazi imvume zokuba kuleli sibheke ngisibheka ngohlangothi lokuthi kwezinye igameko utholile kuthiwa bahamba kodwa ke izitolo lezi ebezikade beyisebenzisa kunamanje zisavaliwe. Okay, mja number 1 if umuntu illegal eSouth Africa. Yes. If illegal eSouth Africa akahambe. Asikwazi ukuthi sithi thina sizokwamukela ukuthi uphula umthetho waseSouth Africa. Yes. Asikwazi ukuthi sithi thina number 1 okay angichaze kanje. Asivumelani nokuthi abahlukunyezwe. Okay. Asivumelani nokuthi abashawe. Yes. Sithi abahambe. Ababoshwe because phela igama elithi illegal lisho ukuthi ubugebengu lo. So kusho ukuthi mawusula eSouth Africa ngokungemthetho uzophula umthetho waseSouth Africa. Then umthetho waseSouth Africa uthini ngalokho?
Understand leyo nto leyo. So uma kuwukuthi umuntu ula eSouth Africa akekho documented, akanawo amaphepha noma ilungelo lokuba la eSouth Africa, akangabi khona phela la eSouth Africa. Okay, yes. Ngoba inkinga ifike bese kuthenini and I think ukuthi we've been misquoted for so many times kuthiwa iDA ithini ngalento. Thina sikaze sithi abahlala abantu aba-illegal la eSouth Africa. Okay. Asisho thina ukuthi abantu ababe illegal la eSouth Africa. Uma ungakhumbula kahle back in 2019 i-campaign yethu yayithi secure our borders. Ngoba sasibona lento ukuthi lento le iyakhula manje kungena noma ibakabani kuntshontshwe imoto kwenzakalani secure our borders. Ngaleso sikhathi azansi size singene ekhulumeni and uhulumeni wesikhathi wasifeyile. Kwaqhubeka bathi theme sisho kanjalo ngo2019 base bayithatha nabanye waqala wayizwa lento yokusecurisha kwamabhoda wayizwa lento yokusecurisha kwamabhoda kodwa uhulumeni obephethe ngaleso sikhathi ngoba akanandaba nabantu base South Africa still wangayithatha serious leyo into leyo. That is why sithola sikulesi simo esikusona njengamanje ukuthi kugcwele abantu bokufika abangekho documented. So bese isithini ke manje into isithi ke into inkinga yaka Home Affairs ngoba na Home Affairs usuphethwe iDA iqale nini inkinga? Oh, okay. Inkinga ayiqalanga phela manje ngoba uHome Affairs usuphethwe iDA kodwa thina esikwenzile sitheme singena thina senza sure ukuthi abantu abakhona eSouth Africa aba-applyela amaphepha siyabasiza because at the end of the day we cannot just say ukuthi abashawe abaxoshwe abashawe abahlukunyezwe yabona namhlanje when we were driving here sihlangane nabanye kade bephethe induku begqoke zona lezi ikipa lezi engeke ngize ngizisho ngoba angilwisani namuntu. Ngoba besihamba ngemoto ebrandiwe basikhombisa imvubu basikhombisa induku. Uma lapha yana ubuza ukuthi yini inkinga yakho ke nami ke. Athi ngoba nina you do not support this. Ubuza ukuthi kanjani. Did we say ukuthi abahlali? Cha anshongo. Did we say ukuthi we are protecting them? Cha anshongo. Did we say ukuthi awangavalwa amabhizinisi abantu bokufika abangekho documented? No anshongo. Sithe abantu ababese South Africa ngokolungelo ngamaphepha abo. So yini esishayela yona mja njenge-DA? Rathi-ke usho kanjalo umholi ukhansela uXoliswa kaNdlanzi uthi impela kwezinye ke zegameko kuyenzeka bacashunwe ngendlela ke ngesiyo odabeni ke olithinta abantu bokufika mhlambe ke sesiphetha asibheke ke ukuthi nalo ukhetho sibheke kulona umhla ka4 kuwona ke uNovember sibheke kakhulukazi la eThekwini kuwona ke masipala esingaphansi kwawo siyabona ke namanje kukhona ukuthi amaqembu alikho elwine ngokugelekeqe ekuthenini ke ube yilona liphethe umasipala yini lengenza ukuthi kube khona ushintsho kuwona ke umasipala uma ungathiwa ke uthola ithuba lokuthi naba bavoti bathi sibonile nenze kahle emngeni siyabona ke eKapa nenze kahle ake sinikezele ithuba mja ilule yethu sithi sinikezeni ithuba abahlali baseThekwini and ithuba lethu asisho ukuthi sifuna ukuphatha kuze kubuye uJesu sithi sinikezeni ithuba lika 5 years ngoba mesingena ngomhla ka4 November already sesinale plan njengoba ngeke ngachaza eqaleni ukuthi thina sizolwisana nokuqashwa ngokobungani i-cadre deployment awuzuqashwa ngokuthi uphethe ikhadi le-DA awuzuqashwa ngokuthi wazana nosibani ka-DA but sinikezeni ithuba and umphakathi waseThekwini engifisa ukuthi ukwazi banama options awu2 kulolu khetho mja it's either they get a DA mayor ozobasebenzela njengoba sibonile ukuthi iDA la iphethe khona iyasebenza and akushongo ukuthi kwasho isho president uqobo lwakhe okanye bazothola umeya weMK akukho kokuhle ngisakubonile noma ipolice yakhona nomani akukho kuhle ngaphandle kwe-description ngaphandle kwe-chaos so if nithi nina abahlali baseThekwini ni ready for i-chaos ni ready for ukufeyilwa because most yabantu abakwi-MK njengamanje abantu abadiniwe i-MK kahle yakhiwe ukudinwa kwabantu akade bekwi-ANC ngoba bengasatholi isobho labo isobho lingasavuzi ibhodo lingasavuzi lapha ka-ANC so bagijima bayogqoka ikipa ezihlaza kodwa it's the very same people abe behlule ukulideliver so bazodeliver kanjani ke ngoba akudeliver iskipa kudeliver umuntu an individual ngaphansi kwemigomo nemibandela yeqembu lakhe ithini imigomo nemibandela yeMK okay
ilokho nje kuphele ngikusho kubahlali baseThekwini sicela u5 years kusukela ngomhla ka4 November kuze kuyofika ngalesa sikhathi lesiyana nibone ukuthi sonenzelani. Singayithatha thina iKapa siyibeke la, singawuthatha umngeni siubeke la, si capable, si ready ukuthi sinihole, si ready ukuthi siniphathele le asithi holi, si ready ukuthi izingane zenu zingaqashwa ngokuhlisa amaphenti, si ready kukunina ke manje ukuthi nina nenze njani. Kodwa ke before size sifike ekuvoteni sithanda ukubonga kakhulu kubahlali baseThekwini inamba abaregister ngazo njengoba kade kuregister ukuvota mja hayi basigeza ubebebe. So kuyatshengisa ukuthi abantu baseThekwini ba ready for ushintsho kuphela njengamanje sifisa ukwazi ukuthi lona kuyiliphi ushintsho abafuna ukulibona. Sibona kona ukuthi ba ready for ushintsho sesikubonile ngendlela abaregister ngayo ababhalisele ngalo ukuvota, kodwa ke sithi ke lolu shintsho lolu ithini singakwazi ukuthi sininikeze lona. Sikhathi masika nje siyangivumela kuba ngidede inkundla esabonga kakhulu umholi ngethuba othe wasephalona ke siwumsakazo Intokozo FM nakanjani ke siyathembisa ukuthi solibele sikwazi ke ukuthi siba kanye nani. Ngiphinde ngiqinisekise kumlaleli ukuthi amaqembu ezombusazwe siyakwazi ke ukuthi sibe nawo ke ngokuhlukahlukana kwawo kanjalo kwamanye siyayisiwacele bese ke ethi hayi asikwazi ke ukuza kumsakazo womphakathi siyoza masibizwa kuma public radio commercial radio station. Sibonge ukuthi namanye amaqembu ayathi mayethola ke ikhwelo abe siyakwazi ukuthi aphumelele afike kona ke umsakazo. Sabonga kakhulu mholi. Ngiyabonga kakhulu mtshana kuba bonke abalaleli beNtokozo FM.